Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Mina ngizokucela kuwe laphana-ke ukuthi uma ngabe usamusha-ke ikhasi-ke leli wenze okulungile-ke laphana-ke ucindezele ibhathini laphana u-subscribe, subscribe button, subscribe-ke akubizi mali kumahhala nje awukhiphe ngisho-ke nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzothola zonke iy'ndaba esikulethela zona kulo-ke leli khasi-ke leli-ke. Udaba okulethele lona-ke namhlanje-ke lithi-ke sekuvele impendulo kaBig Zulu ephendula laphana uMtalabho kaKhuzani. UMtalabho kaKhuzani lo obheke kuMthandeni etalabha uMthandeni ngolwandle ethi uKhuzani wathi uBig Zulu wathi-ke kuthiwa-ke uBig Zulu-ke waphendula-ke ngoba abantu abaningi-ke bebezibuza ukuthi uBig Zulu-ke yena uthule ethini engalibeki isayidi lakhe ngalowa mtalabho. Sekuvela ukuthi-ke uBig Zulu waphendula. Ngizokudlalela-ke i-clip lana-ke khona uzoyizwela ukuthi uBig Zulu-ke waphendula wathini-ke. Mina nje sekucela kuwe-ke ukuthi ungene ema-comment section uma usulalele i-clip-ke ubhale-ke ukuthi ucabangani-ke ngalo lolu daba-ke uma usucindezela nebhathini elibovu laphana-ke u-subscribe button, subscribe-ke akubizi mali kumahhala ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke nayo-ke le clip-ke awuyithokozele. Ne-information ayithole kuBig Zulu bese uBig Zulu athula angaphawula angasho lutho. Uzulokhu uyachaza nje uchaza into engekho uqamba amanga umqambelelani uBig Zulu amanga ngoba uBig Zulu waze wabhala wathi kodwa gazi ungiqambelelani amanga mina ngisiyena umfazi. Umqambelelani uBig Zulu amanga uthi wathula wangasho lutho. Umqambelelani uBig Zulu amanga. Nihlale niphusha i-agenda yenzondo engasile. Uqamba amanga uBig Zulu uBig Zulu waphendula wathi kodwa gazi usungiqambelelana amanga. Mina ngisiyena umfazi. Wabhala kanjalo uBig Zulu emva kwaleyo ngoma. Musa ukukhuluma amanga niyathanda lokhu nizoshayisela ubuso ompofu la nizoqamba amanga nikhuluma into eningayazi. Hambe niphusha iy'ndaba eningazazi nikhuluma namanga la. Niyacika nje nina. Ngoba niphusha inzondo engasile lokhu nithi aniwulandeli umaskanda niwulandeli aninawo amaqhawe nikhuluma into engekho la.